Happy Mother's Day to all the mothers. Sukoluhle lonke labomama. Believe after today, Ngiyathemba ukusuka after namhlanje. today, Ukusuka namuhla. no snake will hit your heel. Akunanyoka ezokulumisa ithende. No snake will deal with your heel. Akunanyoka ezokulumisa ithende. You would have eaten from the right tree today. Uzodla esihlahleni kuyisona ke And namuhla. you'll go and give life. Uzohamba futhi unikeze ukuphila. Because Genesis chapter 3, Ngoba kuGenesis wesithathu when when God curses the serpent and Adam and Eve, lapho khona uNkulunkulu eqalekisa inyoka uAdam noEva he declares it. washo He says to a snake, uthe enyokeni you shall hit or bite the heel of a woman, uthi wena umsebenzi wakho uyoluma nje isithende sowesifazane and the woman's seed nembewu yowesifazane shall crush the serpent's head. iyofohloza ikhanda lenyoka. So if the serpent's head is crushed, with which mouth will it bite? Maselifohloziwe ke ikhanda lenyoka iyoluma ngamuphi umlomo? Which mouth will it use to bite you? Imuphi umlomo ezowusebenzisa ukukuluma? Meaning through the seed Okusho ukuthi ngale mbewu that the woman carries, lena ethwele ngowesifazane meaning maturity, okusho ukuthi ukukhula. every step, every action, every decision you make, Sonke isinqumo sithathayo there's nesinyathelo a snake sithathayo that must die. kunenyoka ekumele ife. There's a snake that must be finished. Kunenyoka ekumele iqedwe ngayo. Because God says the generation of the snake and the generation of the woman, they will forever be at war. Uthi impi yohlezi ikhona isizukulwaneni senyoka nesesowesifazane. But looking at Eve, Kodwa ukubheka nje uEva meaning the snake has already bitten her heel, okusho ukuthi inyoka seyimlumile vele because esithini she gave birth to Abel and Cain, ngoba wazala uKhayini noAbela. and they came and produced wrong fruits. Beza futhi bathela izithelo ezingalungile. Though she was able to conceive, Nakuba wakwazi ukubeletha she lacked the motherhood spirit. kodwa waswela umoya wobumama. She remained a woman Wahlala njengowesifazane who's bitten by a snake on a heel. olunywe inyoka esithendeni sakhe. If the snake bites your heel, Yaqala inyoka yakuluma isithende. poison will travel from your legs to your heart. Ushevu uyokhuphuka kusuka enyaweni uyofika enhliziyweni. And it's not an immediate thing. Akusinto esheshayo nje ngaleso sikhathi. You can be bitten, but as you walk Ungalunywa kodwa usathi uyaqhubeka as uyahamba a woman, as you njengowesifazane. live as a woman, Usaphila ungowesifazane. poison might be busy coming to your heart. Kungenzeka ushevu lokhu uyakhuphuka uye enhliziyweni yakho. Hey, Poison might be busy coming to your heart kungenzeka ushevu lokhu uyakhuphuka kancane uze without enhliziyweni yakho. you being aware. Unganakile kodwa wena. Now, later on, Manje ke kamuva when you open your eyes, mawusuthi uvula amehlo death strikes. usushawa ukufa. Death strikes. Uvela ushawe ukufa Or deception comes. noma kuza inkohliso. Because the poison has already entered the heel, Ngoba ushevu vele usungenile esithendeni. traveling from your legs to your heart. Usuka onyaweni ukhuphuka uye enhliziyweni. The snake, when it bites you, Inyoka mayikuluma the purpose of the poison injongo yalo shevu is not to remain on the heel. akusiwona ukuthi It can uhlale bite the nje. heel, but the target is the heart. Ngasiluma isithende kodwa into efunwayo inhliziyo. The poison wants to travel to the heart. Ushevu ufuna ukuhamba ufinyelela enhliziyweni. Now, that's why the enemy makes sure Ingakho siyaqinisekisa isitha that he puts a lot of women under pressure. ukuthi ufaka abaningi abesifazane encindezini. It's poison. Ushevu But how can one defeat such a poison? kodwa omunye angawehlula kanjani nalo woshevu? How can one be able to reject such poison Omunye angawala from kanjani na entering the heart? ukuthi ungangeni enhliziyweni? Because the end of a woman, Ngoba nje ukuphela kowesifazane the end of a mother, isiphelo sikamama it's when poison has entered the heart. yilapho ushevu usungenile enhliziyweni. Hey, It's when poison enters the heart. yilapho ushevu ungena enhliziyweni. Now her steps are no longer guided by the word, Inyathelo zakhe kayisagadiwe but yini guided by poison. kodwa seyilawulwa nje ushevu. Ay,
So for you to defeat this, ukuze ke wena ukwehlule lokhu you have to have a relationship with the Holy Spirit. kumele ube nobudlelwane nomoya oyingcwele. To have a relationship with the Holy Spirit. To love God wholeheartedly. Umthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. To sanctify what you carry. Ungcwelise naloko To okuthwele. sanctify your seed. Ungcwelise imbewu yakho. It doesn't say by her praying, by her fasting, Akusho ukuthi but it ngokuzila kwakhe says her nokuthanda seed kodwa lithi imbewu yakho will crush. iyofohloza. If it's a seed, it means a seed must germinate. A seed Makuyimbewu must ukuthi kumele produce. yande. So whatever he produces, kangakanani ke it's a step against a serpent. isinyathelo leso enyokeni. Hey, It's a step against the serpent. isinyathelo So enyokeni. poison will not come to your heart. Ngakho kushevu ngeke ufinyelele enhlizweni yakho. We have to understand today there's gender-based violence, there's what in the world. Kumele siqondisise kunokuhlukunyezwa kwabesifazane The nakho enemy konke. knows that if I can target women Isitha siyazi ukuthi mangafuthola nje abesifazane and corrupt their hearts, ngingcolise ngonakalisa the nation is dead. isizwe sonke sesifile. Hey, The nation is dead. Why would the enemy every time afuna ukwenza into embi endaweni, he first corrupts women? kungani isitha masifuna ukwenza into embi sikhohlakalisa abesifazane kuqala? Because the prophecy said the seed of a woman. Ngoba isiprofeto sithe embewini yowesifazane. Not the seed of Adam, Hayi the imbewu seed of a ka-Adamu, woman, kodwa imbewu yowesifazane. the seed of a mother. Imbewu kamama. God allowing a seed to enter them. uNkulunkulu avumela indebe ukuthi It can be ibangene. spiritual, it can be physical. Kungaba ngokwenyama noma ngokukamoya. It can be a physical child, Kungaba it umntwana can be wenyama. your character. Kube izenzo It's also zakho. a baby in the spirit. Ziwumntwana nako lokho kumoya. Your character is also a baby. It's a sign of you taking care of something. Uyiphatha kwakho kungumntwana In uphawu you. lokunakekela into ethile. It shows kunento eprotectile kuwe. The way you live your life. Ngendlela nje ophila Though you don't impilo. have a physical child, Nakuba umntwana but your ophatheka steps ongenayo. Kodwa will inyathelo tell zakho us that you are pregnant of something. zisitshela ukuthi ukhulelwe into ethile. The way you live, it will tell us this woman is pregnant of Indlela something. ophila ngayo izositshela ukuthi lo wesifazane ukhulelwe into ethile. Because wisdom is known by her actions. Ngoba inhlakanipho yaziwa ngezenzo zakhe. Now, that's how we'll know. Indlela esazi Though ngayo. you don't have children physically, Nakuba abantwana benyama ungenabo. your character Kodwa can ukuyiphatha say kwakho this is a mother. kungasho ukuthi lona ungumama. Motherhood is maturity. Ubumama ukukhula. Motherhood means one is in a level where she can crush the serpent's head. Ubumama kusho ukuthi omunye usesigabeni la engayifohloza. She has ngonyoka. left the seed of a man. Seyishila She imbewu has come yendoda. to motherhood. Kodwa useze Not produced by a man. akakhiqizwanga yinto. Not coming from a man. Akabuyi futhi But endodeni. coming from God himself. Kodwa ebuya kuNkulunkulu uqobo. As a nurturer. Hey. As the one who can breastfeed. As the one who carries all the nutrition. Njengalona ophethe yonke imisoco. To take care of the seed. Ukuthi anakekele imbewu. To take care of what? The seed. Ukunakekela nje imbewu. I once taught, I said, women are gates Ngeke ngafundisa ngathi abesifazane bayisango of evil and good. lobubi nokuhle. So it means Satan can bring what is bad through women. God can also bring what is good through women. Usho ukuthi usathana God ngakuletha being okubi a ngomfazi. God uNkulunkulu who nje can do all things. uyenza konke. But for him to bring Jesus, Kodwa ukuthi alethe uJesu. the first statement, Genesis, Yalezo Eve uqala. came out of Adam. Ithi uAdam uEve uphume kuAdam. Do you think uNkulunkulu bangasho lokukhipha uJesu endodeni? No, it's a question. If wakhona ukukhipha uEva kuAdam, should bangakhona ukubumba uJesu futhi ngokukhipha endodeni? Ebengeke ahluleke. Ebengakwenza. Because the prophet said a seed of a woman. Kodwa ngoba isiprofeto sithe embewini A seed of a yowesifazane. woman Imbewu will yowesifazane. crush the serpent's head. Iyofohloza ikhanda lenyoka. So God cannot contradict himself. Akho uNkulunkulu ngeke asiphikise. He's God, but he couldn't break what he said. A uNkulunkulu seed of a woman ufazanga. must crush the serpent's head. Wathi imbewu yowesifazane emele ifohloza ikhanda lenyoka.